Matasini. Asinenkinga manje. Imntaba masebenzisa njani? Angithi ngiyavula efridge lapha ekhaya bese khona amanzi kuphela yabo. Wasusa ke lento yakho hlezi ikhuluma mfethu. Hawu, Cha wena mata kunenkinga la yakhona yabo. Shothi umuntu akasaphandi. Yabo. kangaki sisikhuluma lento yakho ukuthi bayeke labantu bakini wena woza ojinta nami la enkotsheni yami yaba. Angisandi wena mfethu because umndeni wasejardini ubhekwe yimina yabo lona. So into ezosilamulela mntanami yithi wasemangeze. Akaziwa la. Ngani wayifunda nawe nje? Kusike nakhona ke asisebenza ngalo mfana ukuze sibe kahle yabo lona. Mama ngakwazi umntana Ngikhuluma ngento yamanje mina Sikotheni. amfonele phela ngikwazi ukukhuluma naye. Ngizwe ukuthi uyena yona ofisi. Thina phela sidinga abantu abafisi. Ungize emoyeni ngingumfana uzochamukela ne. Ngimfonele. Ngiyakwazi ukutubula. Ngiyakwazi ukutubula. Tubula kanjani mshana uthiwa? Ngamthathi kancane futhi bengamazi. Bangutshayelile nje. Awusukumumela. Awusukumumela. Awungithinta la ekhanda umele lapha, awungithinta la. Awungithinta la ekhanda umele lapha. Into engayenzeka leyo mfethu yabo. Yazi induduza agcwale ngani asemdlalele ifilimu yabo. Uze izoyeka yonke lelo khayisho. Yemke. Sengisebenza nawo kakho uzothemba nabashana. Uzokuqathela inombolo. Uzothatha ushobushobu uzofaka ephayitheni. Ushobushobu uzokwenzana ephayitheni uzobhaquza kuphela. Yini engenziwa? Yabona lo shopshopo ngoba shopshop uzokuphendukela ufish. Ngicabanga ukuthi ngosakhuluma lo mase phenduka ufish. Uyakwazi ukubamba inkosi. Okay. Ngangibamba mina inkosi, angibambe inkosi. Ngiyasibambana, angibambe inkosi. Awuqhamuke la angibambe inkosi. Ubeni kufanele uyosebenza naye. Ababa wena ushopshop mesihlangane nje ngibamba kanjani inkosi mesihlangana la. Bese ngalokho ubuza leyo nto ntodozi kamsosebenza umgcwasela inombolo lo mfish. Yayibona. Yamgcwasela inombolo. Nalo ishisi. Ntekho. Asebenza ngamaqabula njengamanje mshana bese yabona. Ngalokho sa. Asingeneni la. Siphume ngale sibone Umgcwasela inombolo. ya. Kuvumelana ngasemeyini. Ngizodlula esitezi sakhiwe ngo-first break yonke indawo nizoqhamuka ngakuphi. Qhamuke khona nase 73B. Ngizokubona nje ngizofika imelanga ngasenqoleni. Wehle kahle ke mama Kuleka mina ngiphephile wena. Ngempela mfanami. Awizwe mfana. Yizwe mfana. Yazi ukuhlala la akukho mnandi nje yami ngiyakutshena mnganami manje mina ngikhumbula igazi lami ngashiya abazali ngemumva manje nendlala iyangibusa ngiyazi bahlezi beyibuza ukuthi kungani ngamuka ngashiya ikhaya ngathutha manje sengifisa nokubuya manje mhlambe sengaduka ngagcina kudala ngisakhula lempilo irafi yangihlule ngiskima amataxi ney'nsula sibhema ama-drugs siyaphuza makufika ihata selithuka nabantu banokusibuka bathi asagezi siyanuka njalo sophanda lenyuka ihlangane siyodala iwunga emfana